Ukudluliswa kwaRelebohile ukapteni wama-2000 Mofokeng isihlabani sebafana bafana ne-Orlando Pirates eqenjini laseBelgium i-Royal Union SG ngemali eshisiwe kuyakhuthaza kubadlali abasafufusa kanye nakubangani bakhe abaseduze. Umdlali waphambili we-Kaizer Chiefs umfundo Obrigado Vilakazi ukhombise injabulo enkulu ngokuthutha kukaMofokeng ebheka uhambo adlule kulo ukuze afinyelele kuleli zinga. Lo mdlali oneminyaka engu-21 usayine isivumelwano esibiza ngaphezu kwezigidi ezingu-70 okuyisivumelwano esaqiniswa ngaphambi kwendebe yomhlaba. Abaqeqeshi bamaqembu esizwe okubalwa noRaymond Mdaka babona lokhu njengesinyathelo esihle ekuthuthukisweni kwebhola lakuleli. Umdaka uthe uma izwe liqhubeka nokusebenza kanzima abadlali abaningi abasha bazozithola bethola amathuba okudlala phesheya kwezilwandle njengoba uMofokeng engumfanekiso wesizukulwane esisha sabadlali bebhola. uDabuke Shepville uMofokeng ujoyine uhlelo lwentsha lwePirates esuka esikoleni sodlulela phambili iSchool of Excellence ngo-2022 washeshe wangena eqenjini elikhulu ngaphansi komqeqeshi Jose Rivero. Lokhu kukhula kwakhe ngokushesha kuthinte noCameron Danson naye owaphuma kulesi sikole othe ukusebenza kanzima kukaMofokeng kuyisikhuthazo kuye njengoba efeze amaphupho okudlala phesheya. Naye uNeo Rampo ongomunye wabadlali abasafufusa abahamba phambili emuva osanda kujoyina iPirates uthi ukuthutha kukaMofokeng kumnika ithemba njengomunye wabaholi eqenjini laseNingizimu Afrika labangaphansi kweminyaka engu-23. Ukholelwa ukuthi indlela kaMofokeng iqinisekisa ukuthi ukujoyina iPirates kuyisinqumo esihle sokuya phesheya.